Babe ukhona? Awu sister. Khona futhi. Alright. Ngiyaphila. Nami ngiyaphila. Ufuna usipho? Ukhona ubhuti. Isoka lamanya. Akwazi ukuthi ngabe sikhuluma umuntu oyedwa, ngikhuluma ngosipho. Lalela. Loyo ufuna usokothuli la. Ungafunga ukuthi ufuna umkhwana. Awukwazi ukukhuluma nje. Sisi wami akuwena oqala ufika la. Khona ingane encane nje sekuyafika ihamba nabantu abadala abawu4. Akwazi ukuthi ukhuluma ngosipho wami. Usipho wami lo ngithandayo. Usipho lo wanongoma, lo Mkishane akwazi. Ngisho yena lo wala. Thiwa lengane uyidlengulile waseyayimithile. Bahambile bathe behamba futhi balandela uMastende wala endaweni. Kahle siswami usipho balekile futhi abamaziyo bathi ukonongoma abanye bathi abazi. Nawe lokhu ngitshela zona ngitshelelani. Tina sopumele, dale wamigenele. Tina skusha suni pumelelo. Me and my nigga never lose hope. Every time when I'm looking back, they say we young while I older. Lalayiso ngisho mina kusasa lokusayo ngizokhuluma nabaphathi bami yaso ukuze bakwazi ukuthi banikeze i-leave ukuze ngikwazi ukuthi ngesonto elizayo ngiye emakhaya uma sengifika emakhaya ngizofika ngikhulume nabantu abadala ekhaya bese ke sihlele ukuthi sibona nento wakho. Ekhaya Sinayiphi sisayo sidle imali. inkosi ifana ndlela engangisehlanja kuyo. Usuka ngasuka phetha ngisho isinkwa. Kahle wena umuntu abafazi wena. Ngiyinto enjani ngempela? Ngikhulumela nonsense wena. Ngikhulumela nonsense wena manje. Uqala ngikhathele futhi ngilambile. Njoba kade ngiphumile ngihambile ngiyofuna umsebenzi. Uma uthola ke ngebhadi, angizinganihlela nebhizi. Ngikhuluma ngamakhehla amadala ngiyangisize ngalutho. Nibiza lento yenu ngomsebenzi lento gwawuboza. Lento oyenza omahosha. Nibiza ngomsebenzi lonto. Ubiza thina ngomahosha? Yebo nize camgwaqo. Let's hope ngizwanga lento eshoyo. Ubizwe kahle. Umubi koqala unanesidina. Yazi futhi isidina sakho ngathi kunyoko. Akazange sizale njengabanye abafazi. Ngathi wakhiphe inqele unyoko into enesidina ngayo. Uyinto nje nawu hafu wesinkwa. Yabona wena njadile. Wona nobabili. Ngiyanibona ngazi nasisebenza ndawo. Engakho nemlomo nje. Engakho nemlomo lalelani lana mina seke ngasebenza ngithi sengasebenza. Noma yini engikwazi ukuyithola ngiyakwazi ukuthi ngiyilethe la ekhaya sikwazi ukuthi silale sidlile sonke. Niyanenzani imali? Niyenzani imali nina nithole emakhehleni? Nenzani nithenga amakwayikwayi? Yini lento le inkophe yini lezi? Aha. Ngibikani ibheke nina manje. Yabona futhi uma kuwukuthi lento kulala nempofo efana nodlameni umsebenzi. Futhi ngihalalisela. Ayibo. Wena. Ngabe ngithanda ngabe imondi nje. Owadla dlamini, wadla sibalukhulu. Ingelo sayinjena. Manje kwethu. Nyofu qolwa. Takwethu. Uyaphhi manje yini? Uyaphhi? Niyaphhi manje? Namhlolo ngehlela ba. Bazodla lo tikila niThekwini. Ngiyalingwa. Isikhombisa. Umhlola ke lo. Na umhlola ngilingwa. Kazohle lo nondini.
ngoba phela nami ngizohamba ngiyoshintsha isithetho sami sangasese ngenze ngibe nje intombazane straight ngisebenzise imomosi yami ngisebenzise overtime njengani. Hey wena uyinja nje awuvali umlomo ngoba uqala uyinja awunawo udanki yazi siyakuphakela unadanki wena uyinja wena. Lana phela sis uyasazi lesisisho sithi ungahambi ufida zonke izinto ohlangana nazo ngoba phela ngeke uzowazi ukuthi basho lena hey phezokhuluma kusasa Iqiniso liyababa. iqiniso lebaba my foot hambe kababa wakho awu opsi kambe phela wena awunayo ubaba Isiqala unginyanyisa ke lento yenu babe. Angizwe isiqala ungimalala lento yenu. Angizwe abona ke sengikhathele lokho eningihlanganyela. Yes, lokho eningithuka ningibiza ngawo konke amagama eniwacabangayo. Angizwe lelandla bengingathanda nina uma ngase kuthiwa ibuyela kunina lento yenu. Bengingathanda ngase kuthiwa yenziwa kunina lento. Yonke into engiyenzayo anijabuleni. Niyayithuka nibiza ngayo yonke into. Wena ke ndini indaba ningekho nina kini koyise nani kini emakini la isekhaya nami nelungelo ukuthi ngibe khona la nani ngazongijwayela mina ubheke umlomo wakho asuse umqondo wakho hamba washo zithi ngizanga ungidake musugoloza hambe washo izitsha wesha ngoba ngeke kuhle sobona phela ngeke kuhle hayi complete uzokuthola nesicalalo. Odolvuthao lived with his mother's side of the family, which really mistreated him. After the passing of his mother, he was always falsely accused of wrongdoings. They ganged up on him. Literally, they abused him at every chance they got. So, he opted to leave without any trace for a while. Then returned as a very changed person. In fact, evil. The Mbilis were having a braai. Then he magically poured poisonous substance on the braai meat. Hey, yazi yamnandi inyama abantu abahamba. Hey. Akuvunani benyama lokho. Ngicela ndo spice enisebenza wona. Yabona nje lento yenza. Nebe niphinde lento yini. Ingoma emnandi phela yaphi. Akubona umntu niyithatha apha inyama endini. Uzobona sizokwenza ukujwayela. Akubona umnandi benyama. Yini manje? Yazi nami umlomo uyashwaqa. Nithini manje? Kwenzekala. Hayibo. Yazi lento ngiyayizwa mase nisho. Noma bengadlela umona. Nishisa. Thina sophumele. Hayibo kahle. Dela uzongenele. Sophumele. Noma bengathini. Noma bengadlela umona. Kodwa siyophumelela. Isikhathi siyofinyelela. Umdala uzongenelela. Kodwa siyophumelela.